Ake sibingelele okubingelelayo ungubaba udokotela ungubaba wesizwe baba uJabulile umfana nje muhle ayikhehla lomlungu bani lo umzukulu kaMancingisi angisoli futhi ngixolisi bakithi this is baba udokotela wesizwe baba uJabulile umfana omuhle nje akhehla lomlungu izinto esizikhuluma ku channel disclaimer most of the time are for educational purposes. We don't perpetrate crime or udlame or hate speech to other genders or people. Ake sibuke lento ofuna sikhuluma. Uyazi ukuthi more than 16 million wabantu eSouth Africa not emhlabeni are known to be registered ku online gambling and sport betting. Laba bantu labayana since benza betting and gambling through online betting, they spent plus or minus 74 billion. 74 billion laba bantu abawuspendayo. Ngoba laba bantu ba online 24 hours. Uma ese bathroom uthi ngivula igame kancane. Uma ese lunch nothi ngivula igame kancane. Uma umshini usarana usacleanwa uthi ngivula igame kancane. Laba bantu uma sebabuka be16 million every hour bebetha ngo2 rand the hour abantu abawu16 million. Okushuthi labantu kwi betting economy industry bafaka 32 million. Bafaka 32 million. Uyawubala into 32 million times 10 ku 10 hours. Uyawubala yini ku 30 days? Uyawubala yini ku 1 year? Imali espendwa labantu iningi kakhulu. And mesizoyikhuluma nje kahle. Abantu abaningi more than 10 million ba register kuma account angekho regulated or like angama fake account. Abatshengiswa imali abazoziwina mase kufuza wine low mali leyo. Mase thuya withdraw kuthiwa ufuna withdraw with $300 above. Le game lena uzoyidlala for 6 hours. Mase seyidlalile sekufuza ukuthi withdraw lo $300. Mase kuvela ithombe zamantombazana anqono. Mase kuvela ithombe zamantombazana anqono. Imali esihambile yena kade sport better lana iningi kakhulu. Ngoba sikhuluma ngo$300 imali enkulu kakhulu le ukuthi ukayidikile ubone uzothola plus or minus 9 rand 12 rand 15 rand. Udliwe 30 rand kade wenza leyo nto leyo kubantu abangako ku60 million abantu abaregistered. Uma uhulumeni lento engayiboni le nto izowucwilisa umphakathi wethu completely. Phakathi wethu uzocwila completely. Uzocwila completely ngoba angeke sibe nabantu abangazi ukuthi imali yabishona but okusala any amount anayo 50 rand kufuna kushona ilanga lentambama u18 rand usungaseke ese uconvectile ogembula ngawo. If uhulumeni angakwazi ukuyiregulate le nto akakayibuyisele emuva ukuthi ku drawing ukuthi sifinyelela kanjani la ku sport betting sifinyelela kanjani la kubantu abahola o350 labantu beyingena nemali agembula ngayo efonini sifinyelela kanjani la sinabuphi ubufakazi ama receipt abantu abahola o350 kade bawuthenga ukudla bangaka kuba u10 abangashuthela basinike evidence ukuthi bayenzeni lo mali kubantu abaningi besilisa abahola le yamali leyana imali abayifaka ku sport bet yonke le yamali uthi incane vese ngizoyenza na iphele. Ushuthi uhulumeni uholelela ukuthi abantu abahambe boyifaka online betting. No. Into engasiza ukuthi uhulumeni ayiregulate. I-system nje sinik block nje ukuthi usohlale overstate online betting uyozobethe next week. You overstate your visit uyozobethe next week. Failing to that you'll be banned for 3 months. Manje uma ngempela uhulumeni ezoyibuka lento siyibone lento ukuthi yihunga labantu abadala ke leli sinehunga eliphysical sibona izingane zethu zibothoka zehle idakamizana nani kodwa isidakamizo esikhulu ilesi esingama data ayikho into eyisidakamizo njenge data ngoba labantu bagembula ngayo yonke imadlana encane khona. I understand mina I was
awuhazi izinto zabona umuntu bekhuluma ngathi zamanga. I had a guy who was gang renovator umuzi omunye umuzi anguthenga ngo 1.6 million ngiurenovator lo muzi bengu-renovator angaqashayela lo mlisa lo wegembu lakho not knowing ukuthi uyagembula ngalo ndlela ngamnika 150 as a project manager amnika 150 awu understand wogembula wonke wogembula yonke lo mali yonke ngaphinde ngamqasha eselambile sekhala njenge-ambulance 90% walo mali engangibaholela noyigembula yonke 90% walo mali engangibaholela noyigembula yonke wathola iproject eshowe yokwenza elinye lamahotela ngifuna ukwenza ngabantu sokeni manzi wathola 250,000 project yakhe lapha angazi bamnika malini kodwa yonke lo mali oyigembula yonke lo mali oyigembula asibukeni into uhulumeni ayizibe ngamabomu ngoba sinama regulations akhona sinama laws aka betting society sinexwayiso ukugembula kodwa yini exwayiso uhulumeni yena exwayiswa yini njengoba thina kwazi usixwayisa exwayiswa yini ukuthi lo muntu is overstaying his visit ku internet yena yini uhulumeni ayibekile major ukuthi lento isiyangisolisa lo muntu asimmise for 3 months engagembuli ngoba ukuthi afuna angene ngefoni yakhe ne-ID number yakhe ayisuspend ku gambling for 3 months failing to that you must umehluleka kulo 3 months ahamba ohlala e-rehab center for 6 months kubonakala ukuthi yini kanti inkinga kuyena lo muntu ngoba ngempela we cannot tolerate and we can no longer keep quiet ngezinto esizibonayo ukuthi lezi zinto lezi ziyawubulala ngomhlaba we got a privilege ukuthi sibe nama platforms njengalapha but thina singakhuluma into enesense asikhuluma into enesense kodwa sinama privilege ukuthi ake sikhulumeni izinto ezakhayo ukuthi mesinalapha abantu labana ayikho into ezokwenza let's do things that are correct ngene kubantu abasha bantu abasha siyanibona ku TikTok siyanibona ku Facebook siyanibona ku Instagram thank you very much siyayibona account yakhe yakhula. Can you imagine umuntu ku TikTok onama followers awu 150,000 ku TikTok onama likes awu 4 million angeke ngikhulume lento yabo iphone umushuthi uyimisa kanjani ngithi what if ungafunda ukuyifona ukuyimisa kanje umushuthi uyibambe kanje iphone umushuthi do you know ukuthi isisho ukuthini musukwazi ukubamba kanje iphone ubobuka uma kune press briefing ka president amafoni asuke ngamisiwe nje asuke emiswe kanje do you know why benzela into bese sebeyitransfer beyithumela ku media room newsroom ikwazi ukuthi ifake ke TV ikwazi ukudlala ku TV do you know ukuthi imimi kanjena ku TV iyasikeka that is why ke bawamisa nje amafoni nawe ke umuntu omusha asibuye ke size kuwena do you know ukuthi njoba unabantu abakulandela aba 100,000 ku TikTok 1.3 million likes if laba bantu bebekulandela ku YouTube if laba bantu ubona ama subscribers awu 100k and 1.3 million likes una more than 40,000 viewership do you know ukuthi within 6 months ufinyelela lapho uYouTube ngabe seqala ukunika u200 to 300 US dollars 200 to 300 US dollars do you know ukuthi within 18 months lo msebenzi owenzayo uholela 8,000 ngenyanga ngawuyeka do you know ukwenza uYouTube for 2 years it equivalent to a job quitting do you know ukuthi kunabantu abangasasebenzi abasebenza into zaka blogging kuphela bahamba amazwe beshutha ngisho impukane indize emoyeni as long as izobukwa nje lento kuphela as long as izobukwa nje kuphelile uYouTube uzohleza abakhokhela uYouTube uzohleze ebakhokhela abantu ake sibuke i-social media whereby singayisebenzisi efficacy for our benefit this time because if ungayisebenzisi social media izosebenzisa wena uzohleze ungena ku social media ukubheka ukuthi umsebenzi ukuphe iphi inkampani eqashayo rather than ukuthi abantu bangene ku social media babuke ukuthi yini oyipostile namhlanje ku YouTube wakho indeed YouTube is expensive and engizokucela kuwena ukuthi ama video akho wonke njengoba ngifundisa ukuthi akungene ku YouTube awuwenze ngesingisi abantu ba-assume ukuthi English it has to be good English does not have to be good akekho umuntu okhuluma a broken English like a Nigerian you got no idea
You got no idea. Nigerians cannot speak English. They can say something in English, not speak English. They can say something in English. Go to Ghanaians. It is official to speak a broken language. It is official. They live in UK. Actually, they live in Netherlands. Nigerians, Ghanaians, Cameroonians are the largest by far in overseas countries. Largest by far. Nigerians, they speak English 24 hours, but their English is still broken. Why are you minding about your English? Your English is sounding very, very good. Convert those videos in English. Go YouTubing. Within 3 years, 4 years, you'll be not working, believe you me. You'll be not working. Uzobe ungasasebenzi ngesiZulu. I'm telling you the truth. Uzobe ungasasebenzi. Uma une mindset ukuthi ufuna ukuhlezi usebenza, uzohola kancane kunomuntu owenza iYouTube. No doubt about that. He will beat you 10 times. Ku YouTube we got people abana 500,000 followers. Abantu ama-subscribers awu 500,000. La abantu YouTube akabanike imali engaphansi ka100,000. Kuya nokuthi yena uzothatha malini ayidingayo ngaleso sikhathi. Kuzothatha when it comes to YouTubers, Sadek it's a less YouTubing junkies compared to the leaders are Tanzanian, Kenya, Uganda. Who else? Nobody. Yeah, nobody. Namibians are eating sand. Botswanans are dancing. What else can you do? South Africans are mayhambe. We are not on YouTube. Let us shift our youth on YouTube now. Let us push our youth on YouTube so that we'll have less people who are looking for a job compared to the job seekers now. This is Babu Dode. Let's go to this. Ifuna umuntu engizomsiza lana. Woza negusha namkharis. Abantu abathi babudokotela. Ngicela ungise kwingilosi kamkhulu. Nginayo imali engilosi. Ngingale afford igusha. Amagusha seyabiza bakithi ase 3,500. I didn't know that. Ngingale afford igusha. Uma uthi into zakho uyasabela igusha, kodwa uma ufuna ube nepower. Ingilozi ifuna igusha, angifuni ukukukhohlisa. Ingilozi ifuna igusha mkhulu, ifuna igusha. Uma uyinike igusha, it is done. But you must have imali engilozi. Sesingakwenzela ngama calories awu 21 calories. 21 calories siyakwazi ukwenza alingane negusha kunento esiyenzayo ngayo engengikwazi ukisho la ku social media. Siyakwazi ukwenza ama calories alingane negusha. Siwenza ngo12 ebusuku, ugqoka ingubo emhlophe, nami ngigqoka ingubo emhlophe. Sihambe ke nawe siyolwandle, asingeni emanzini ukuthi ngokucwilisa emanzini ngokwenzani sihambe ke nawe ke siyolwandle. Sifike ke senze lento ekuthiwa siyenze. Uma uthi igusha awulitha ngoba we are not looking at ukuthi ile expensive, ngeke unginike imali engaka uma sungitshela imali egusha onayo. Iyabiza lento kuya lapha engilosini. Ungakhohlisa kuyabiza. Iyabiza khehla, iyabiza. Ngoba mina ngizosiwe engilosini, ngangitshela ukuthi uyinto umsangano, bathi mengitshela loba bathi ufuna ube nemali engaka, akathi ha uma kancane sizocabanga. Kodwa finally ngasibona isidingo ukuthi ngaya futhi and then kwayeka. This is Babu Dode. So ke sikwenzeleke lokho. Ake sikhulume into lana ngeke uyizwe futhi kwenye channel. Ngeke uyizwe kwenye channel. Noma bangayikopisha, it's a first time ngizokutshela yona. Uyazi njoba sikwazi kangaka udume kangaka ungasebenzi futhi ayikho iphathi ongekho kuyona. Kwi-Durban July uzobe ukhona. Kade gijima community marathon ubukhona. Wena ukho lohlezi ungekho khona. Igame yabafana ulala ebusuku wevuka uyibuka. Ayikho le ndawo ngakho khona. Uyazi you can make money out of that. Into idingayo udinga ukuthi uye headquarters yamaphoyisa HQ. Ufike wenze iappointment nomphathi wabaseshi. Yes. Lapha kumphathi wabaseshi usho ukuthi ufuna ukuzosebenzela istate ngomsebenzi weinformation eyimfihlo. You can become a spy.
Sine spy lana esisebenza elokushini esisifaka kwento esibizwa COVID operations. Into ezenzeke elokushini sifuna ukuthi sizwe ngasizizwe kuqala singakenzeki ngoba wena into ongayazi elokushini. Ungakwazi kube impimpi and you get paid. Impimpi ziyahola. Impimpi ziyahola more than abantu ongabazi ziyahola impimpi lot of money. Imash nemashi ini wena ukhona umculo ukhona noma ikuphi ingoma la kusona khona ingoma ukhona. We call it the COVID operation with field agents. Kunabantu abasebenza nabantu abahlakaniphile yabo. La kushaba khona izimali, la kwenzwa khona ikhadi, la kushaba khona amakhadi akasasa, la kwenzwa khona human trafficking. La ngitshotshwa khona imoto ezicross i-border sibiza ukuthi organized crime. Uyakwazi ukuthi usebenze khona as a subversion agent. Uyakwazi ukuthi ube impimpi khona usho ukuthi hayi mina lana umsebenzi engikwazi kakhulu nengibhizi nawo. Ngihleli nabantu abenza amakhadi akasasa, ngihleli nabantu abenza ama-credit card ayifeki, ngihleli nabantu abenza ama-passport la ngekhona. Ungakwazi ukuthi istate sikuqashe ku-subversion agent, uqashwe kulo field. Kunesigaba esinye esikhona la kwa-intelligent esisibiza ukuthi esama cellphone. Laba abahack inamba zabantu benza izinto ezokuthi sibiza ukuthi cyber security, cyber crime. Uyakwazi ukube impimpi yalapho futhi ukuthi obani abagodi lapho and isebenzeni benzani njengamanje. Obani benzani bahacka ziphi inkampani. Uyazi ukuthi obani abahacka isystem yakasasa, uyazi ukuthi obani abahacka isystem ya Vodacom. Capitec uhackwa obani, uyazi ukuthi bahebe sayiphi ilokhu i-technology uhacka lo system. Uyakwazi ukuthi ube impimpi yalapho. Uyakwazi ukuthi njengoba usebenza nezintatheli, usebenza nabantu abenza ama-YouTubers, uyakwazi futhi ukuthi akuqashe futhi umbutho, state, ungene phansi kwebinto esibiza ukuthi COMOPS, communication propaganda, ufafaza ubheke ukufafazwa kwamanga ezweni ukuthi uoperate obani operatewa kanjani lento ekade iphume kwemedia ibiyona imali ingeyona obanade behind it. We call it COMOPS propaganda. Uyakwazi ukuthi usebenze lapha. Baningi abantu abako social media abazimpimpi zamaphoyisa. Baningi abantu abasebenza kuma newspapers athize abazimpimpi ze state. Uyakwazi ukusebenza lapha. Kunempimpi ezisensitive kakhulu esizibiza ukuthi psychological propaganda, psyops. Laphana ke kwa psyops into eyingozi kakhulu ukuthi uvume ukusebenzela iMossad, uvume ukusebenzela iCIA. The problem about that, uma uqeda iproject yakho kade unayo ne-CIA yakubulala because they cannot have an agent abangayisebenzisi in Africa unless ungase America. Bazokubulala wena vese. Ukuthi how they will kill you ngokufundisa ngila ukuthi impimpi ibulawa kanjani. Bazokubulala, but their hands will be very clean. They won't be arrested. Ngisho ukuthi uma uzongena ku-psychological propaganda, rather work for the state. South Africa does not kill impimpi zayo. South Africa look after their spies, and then South Africa can come to agencies. Abantu abaye understand South Africa. South Africa is toxic when it comes to intelligence. They are very good, very good. Kunamanye organization anga exist kwi-intelligence. Kunabantu intelligence abangenabo boss, faceless people. Kunama meeting unofficial angakazenzeke. Intelligence, South African intelligence is very good. It's one of the best to work for it. Ngisho ukuthi kunokuthi uvume ukuthi bathambane uthathe imali, uvuma ukuthi ube inkabi, uvuma ukuthi ukube, rather be inkabi ye-state esebenza nge-information kodwa. Have information ngayonke into, lonto oyaziyo thina sidinga, iyadinga i-state siyayidinga leyo nto. Lento oyaziyo can pay you. Uyazi namanje senenkinga ukuthi ubani wabulala usibanibani. Senenkinga namanje singakunika imiliyoni ungasitshela ukuthi ubani.
senenkinga ukuthi ama drugs alahleke laphana ubani walahlile athathe uba senenkinga nalonto kunomkhumbo ozongena manje South Africa swazi ukuthi uphetheni kodwa uyazi lo information yakho iyodwa yathina siyidinga istate siyidinga lo information istate siyidinga lo information I understand ukuthi information it's money in South Africa and intelligence it pays khokha kahle kabi engisho ukuthi ibuke lo field ngesikhathi sobandlululo abantu abaningi bebenezitolo abantu abaningi bebenemizi emikhulu ngesikhathi sobandlululo because intelligence bebakhokhela namhlanje kune assumption ukuthi intelligence ayikhokhi imanxa ikhokha kahleke manje nake imanxa ikhokha ngempela ngoba sine threat eserious nabantu base Somalia lesingabazi bazofunana sinabantu base Somalia esingabazi bazofunana lana we need somebody ozohamba ayohlala eMombasa afunde iSomalian akwazi ukuthi deploy noma simdeploy noma kuphi we need people abazokwazi bafunde isArab basikhulume liquid sibathathe sibafake basonto namasulmana we need those people we need people who can speak French and Spanish fluently sibathathe sibadeploy kuma forefronts intelligent engisho ukuthi there is something that you know but you don't know that you can be used as well usele impompo fluid kwesiZulu intelligence ngakusebenza South Africa against amaZulu ukuthi what are they thinking what are they planning now thatha ufake ema hostel intelligence is there for you use this other countries are living by spying only like you got no ideas China it's one of the countries that employ spies like nobody's business go to Russia they pay big time Russians big time not kodwa abayidluli CIA is the best but when it comes to Africa we are the best when it comes to intelligence fraternity come and join to help lelizwe ukuthi lingabi lento efuna abafuna ukuthi beyilona hamba wakwabatshela ufike nje ucela umphathi uzobe sekunika ke lapha kuzofuneka iID yakho a-proof of address wenziwe ivetting check driver's license ucheck impilo yakho uqedwe lapho umuse unikezwa ihandler contact ihandler umuse unikezwa ihandler yakho ukuthi ihandler yakho kuzoba usibanibane usendaweni ukuthi nizobonana we are not allowed to police station we are not allowed to talk about this we are not talk about nihlangana ka McDonald's nihlangana e-stairs nihlangana ema-cinema phela thereafter you are starting to work this is Babu Dodelo isibotshalo mfana nje khehle uzona amanqengisi nginthandani